yonke into esiyikhulumile ngelinye ilanga uyakwazi ukuma eduze kwayo. Khona amanye engeke ngize ngikwazi ukuwamela mhlawumbe asazongifica esengikukhulumile kusazongifica so ikusasa ngoba de besho nje bethi awulazi. Uhlala lapha? Ngihlala eGoli. Ngihlala eGoli. Phakathi Mambovu. Guys, Tamara ngiyayithanda into esho uSizwe before abeka ifoni phansi. Uthe ezinye izinto engathi ngakwazi ukuyilungisa eceleni. I think uMambovu akekho right. Akekho right. Mhlawumbe mu-DM nikhulume wehle sisi. Yazi khona into obuthi bungayidirectile kuyena ngqo kodwa uthola ukuthi abantu sebeyalwisa vele. I think with Tamaru with Tamaru ayikabi mina I think inakho ukuzwa into yakho but I think ukuthi isuke yathinta leyo nto iyaba khona la wesiphatha uMambovu nami engxenye yale nkulumo yakho so I think ngoba kule yabona into ngishoyo esishoyo kwena Tamaru ukuthi into uyikhuluma uthothi uyikhuluma la kodwa uthola ukuthi ukujula kwayo athi ungayijulisanga izothathwa ithathwa ibona labantu abathi Team Tamaru yabona abantu laba abathi Team Tamaru ibona bayithathile lento bayisaphatha ngoba abantu enye into Tamaru bayithanda into enedrama nje into ukuthi bebona into efana yabo nje uma weni benosicothen kasebexabana ngawubona ukuthi abantu ba excited wonke umuntu nathi mesivuka sithi hayi basheshe baxabana basheshe baxolelana siyayithanda into ezosenza kulunento lokho esiyibuka usuku nosuku and abantu into engenzayo mina le yabona live engenzayo uzobona bazoyichethwa usizoyaphapha usizoyamba ithanda ukungena izinto ngoba yazi indaba ingoba mina ngifuna ukuzolungisa angifuni ukuthi uzoqhubeka ngoba abantu nje kuyabacika into enjalo so nje ukusho kwami ngokugcina ngoba ngifuna ukuyivala le live yasis Sizwe le Tamara zama unganika abantu into abayifunayo khuluma iqiniso busukunika abantu into abayifunayo. I hope you understand. Khuluma iqiniso busukunika abantu into abayifunayo because kune video yakho engene kuyona manje yokugcina I think ibino 16 minutes ingenile. Yes. And iphendula ake ngiyibeke ezicathulweni zamaMbovu manje. Iphendula as if uphendula yena ngqo. Ehla sisi njoba ngichazile ehla xolisa nje because kuningi okukhiphe okudalule kule video yokugcina ngci okudalule kuleya video leya ebesingakwazi wafika uMambovu wafika wakhuluma wathi uyena kahle kahle lo chazwa la so ehla sisi I don't know who's kuze kuthiwe noScotland kwakuthiwa bamnika ama-file mhlawumbe nawe khona ukunika ama-file but iphuma lapho wena kuneqiniso lakho obuza nalo kunenkuliso obuza nayo ihluleke nje ukuba ungibatha ihluleke nje ungibatha mina into engisho yona khona iqiniso elimnalo ngoba uhambe khona lento okhuluma ngayo uhambe khona impela and ubonile ama consequences okuzalela ekhaya ubonile ama consequences ukuthi usheshe uvula imlenze uvulela umfana ukuthi kukwenzeni mhlawumbe uyayibona ukuthi ngabe ukude empilweni mhlawumbe ngabe ushadile because nengqondo yakho unayo ingqondo ukuthi uhlakaniphile kodwa manje usele nengqondo yobuhlakani at the same time usele nengane so don't project into eyenzeke kuwena in a wrong way yabo sifundisa abalandela emva kwakho how wrong it is ukuzala and kubhlungu kangakanani through your own journey yabo so especially le yokugcina siswami video I think iyokuxabanisa noMambovu more than anything more than whatever has happened njengoba lokhu bali comment more than anything le video yakho yokugcina athi-ke okuyikona konke-ke I think lokho kwakho noMambovu I think ufuna ukusorta namantombazane I think kuzolunga futhi siyakukhulekela ukuthi kulunge but nje mina ade ngikumele kule live yami I think sesikhulumile bantu besifazane nikhona kule live bantu besilisa nibahlonipha abantu besifazane nikhona kule live guys nimizwile ulungisile iphutha lakhe uxolisile ngiyamcelela nami Nkosi Maluju angisho ukuthi ngizomxolela namhlanje kusheshe
but nenhlizweni zenu nikuthole ukuthi nje nimxolele nje bafethu. Uxolisile ungene kwi-live enabantu abangaka wayithoba wabe ingane. Sisemhlabeni sikhula ngamaphutha but into emnandi emaphutheni esikhula ngawo umuntu melibona eyibuyisa kulo iphutha lakhe asimniki ithuba lokuba umntwana ekhule ngendlela efanele. Umuntu esifazane lo unomntwana kwayena unomntwana amkhulisayo unabazali unokhazini abanabantwana mhlawumbe futhi nabo bangashadile.